Okay. Yeah. Yeah. Okay. Alright. So ngibone ingena isense ukuthi mengishuza ofa lokuvela into engenabizwa kuvela lento le ibe negama ngaphezulu. Okay. So i-residence ngqobrand uthi hayi ngoba ngisaqambe isitayela zakudala ngifezi ngimatasatasa mina nge-financial matasatasa ngemali lawa awashwa eLondon. Okay. Mawubonke eLondon ekhuluphele imina lo wenza lo. Yeah. Mase ngidane ngime ngimfunguse engathi ngidane ebantwini. Ngenza kanjani? Angifuni ukufaka into ezobagcina ikhoyathi luzu. Ngathi ngizothatha amagolide la yabo yabashadikazi le ring. Ngigqoke ngakashabi notice umuntu waseshaya ngiyobe ngigqoke enjani awuyizele. Ngilipikelela lapha ngangemoto ngifuna isigqoko babanjani hayi kuba ngisonto kakhulu ngifuna ukubona i-hairstyle ifana ukuthi hey yacija let's go Yakwamaphansi